Igcokama Elisha umthandeni wamanqele ugcwaliselile ukuthi yena kahle kahle uthandwa kuyo yonke indawo. Umthandeni akeze akufihla ukuthi uyathandwa, kuhlezi ekuqhakambisa lokho ukuthi uthandwa abantu, uthandwa yizwe lonke. Igcokama Elisha into eliyenze eBergville lifika bengathi kufika uminister thizeni noma umongameli uqobo lwakhe. Ukube ezokuphepha bengaqinisile bebezomdibha phansi ngendlela ade bemjabulela ngayo umthandeni. Uthe uma ingena esiteji kwacaca bekubonakala ukuthi abantu kade bemlindile.